Amalungu omkhonto wesizwe alungisa indlu yagogo oneminyaka ngaphezulu ka-80 yashayiswa imoto. Amalungu omkhonto wesizwe athintekile ngesikhathi enza door to door efika laphana ke eMlazi kwaJean ku-ward ke 79 ehamba encenca abantu ukuthi mabavotele umkhonto wesizwe. Athi ayafika kulomuzi afica udonga lwendlu ekulala khona ugogo idilikile. Uma ebuza ukuthi kungani le ndlu idilikile amalunga alomndeni abese echaza ukuthi sekube nesikhathi eside impela lapho khona ke yadilika le ndlu. Bebechaza bathi ke indlu yadilika ngokuthi kuqhamuke imoto ehamba emgaqweni ngaphezulu yaphumela kuyona ishalo kudonga lapho khona kulala khona ke indlu isalukwazi yashaya yalithela phansi. Amalungu omkhonto wesizwe kanye nosomabhizinisi basendaweni yaku-ward 79 bakubone kubalulekile ukuthi ke abakulungise lokhu. Amalungu omkhonto wesizwe ahlanganyelile qoqa imali lapho khona ke abese kuthi khona ke ayaqala ayilungisa. Lapha ke sikwethulela ke phase 1 wokulungisa kwalendlu ke phase 2 uyalandela lapho ke khona bese sikuvezela khona ke okade kwenzeka seyiplasteliwe indlu sikuvezele futhi indlu isiyinhle isalukwazi sesikwazi ukuthi sihlale.